Ungizwe umlando omkhulu ntombazemntabana samnqoba ngabasemntana umafuna uvulubona semelika abantu bobufuna umntana obulaizulu sesikhona lapha khonakala manje ziyakhala manje hamba nodadewethu ukhanya imbawu. Yebo. We are going to make the shit go down. Ziyakhala manje kusakwethu kusakwethu onakele manje. One, two, what's up? Yebo. Aziyakhala Kubalaba, manje. make some noise! Ngenza kwethu dadewethu. Okay, for record, Khanyimbawu, she is my sister. Isende limzalayo lasemachunwini. Injalo. Ndaba Uzalwa umenzi umfokamchunu okaphakathi kagugi akanjengamakhosi asendulo kodwa wayeseba nenhlanhla yokukhulela ekhaya komama. So now I'm here with my sister Khanyimbawu. You have conquered South Africa and put South Africa in your hands. That's why we are here today with the president of the Bhinca Nation, celebrating one year. Ngicela ungiboleke It's nami, ngicela ukwenza. unbelievable. This is one year celebration. Bengicela ukwenza nami. Uphethe ithawula lamabhinca. Lamabhinca. Siyabonga kakhulu ngane yakwethu. Celebrating one year la eCarolina at the BS Palace. We are here to celebrate the victory of the black skin. A young man who have compromised all enjoyment. Wafela athathe yonke imali anayo ahambe umhlaba ahambe ebuka indonga zamanye amazwe kodwa wathi angikwazi ukulishiyela kithi eMpumalanga ngithi mina the BS Palace is here akaze wabona ispa shembe sengimasajwe lapha kubuhlungu iqolo thina semabhinca sithintwa kodwa hayi I can recommend that you can go and be touched here. You'll feel difference. And then kunamahhotela kuyalalwa kuyadliwa kuyacelebratewa njengamanje ngicela ukuthi ngaphambi ukuthi ngithule iy'khulu ey'khona khona osomabhizinisi khona celebrities khona i-influences. Konke. Yini kuthiwa yini lento eyenza ukuthi abantu banake ithi influence? I-influencer. Hey khona yonke leyo nto bese kuzoba hey angijabulanga ngibona uDr Khumalo. Hey nam. UDr Khumalo Hey nam. is a legendary soccer star. You? Abavele bathakatha iSouth Africa bonke benoshuza umshweyu ukuthi ibhola ligcine ngabo no bathi ilast born yabo kwaba uBenedict Mbakade no mfana lo wakwamashu usiyabonga novethe. So therefore, as we are here, we are celebrating one year. Ngicela ukungane zakwethu ukuthi ngithule inyosi yesilo sababadla wonke ubhejane nophuma eqini kade bekuvalele kade ukuthi ibingelele ngibingelela inhlabathi futhi kunabantwana basendlunkulu abaqhamuka eSwatini njengoba sazi ukuthi impumalanga yakhelwa amasonto amaningi iwakhelwa amaZulu amaningi amaNdebele amaVenda akhona amaNtsonga akhona empumalanga ayikhale manje inyosi yesilo samabandla wonke umququzo ezibhizinisi ayipheka amambuvu. Umsimude ovela ngasiluba phakathi kwamagisi namaqadasi ojale edukela ezulwini unowela muva woshaka unowela muva woshaka dayisabela koluphesheya zulu laphe lezulu qasi labathe kwabaphezulu wona wendlovu wona wendlovu bathe. One year celebration aye yeah. Cela ukunixoxela ukuthi ugesi uhambile uhambise uRamaphosa nje endaweni kodwa la the PS Palace ukhona because umfowethu uyakwazi ukuqinisekisa ukuthi when we mean business, we really mean business. When we mean business. Goodness. Ziyakhala manje. Ayikhale. Ungizwe umlando kamkhulu ntoba semdabalanga samqaba kaba semntana uvuma vumale vulokala semelika. Njengamanje ngilandela umthandeni umfokamanqele igqokama elisha libizwe la at the BS Palace. Ngilandela inkosi yomaskandi bephelele bonke. Ziyakhala manje. Athi ngikhumbula ibuko. Hawu, nije kade. Nije kade. Ya. Nganza kwethu. Silanda umthandeni. Sidlala umaskandi manje. Njengamanje sithi sibuyele ekhaya manje. Umeka lalela intombi lebigida la umakathi udlala umaskandi wangakubo leli mbombo esu-enjoya sonke njengoba nabo bewu-enjoya umaskandi wethu. Culture is noble. Culture is the future. We are here to celebrate one year the BS Palace. Mthandeni igqokama elisha inkosi yomaskandi iyangena manje. Siyabonga kakhulu. Aye the best palace aye. Aye superstar Mthandeni aye. Aye Shabanga aye. Uzothi wena sa. Awufumuthi sa. Awufumuthi sa. Awufumuthi sa. Isandla emoyeni mawuthi sa ukhombisa impilo ebusuku. Isandla emoyeni raise up your hands. Awufumuthi sa. Awufumuthi sa. Yangena inkosi inkunzi emavava umshovu wenkani awufumuthi sa awulasho lakhanye igcwakamelisha phezu kwentaba enkulu idukupane kwadilika umthakala kwavela umatla waza DJ. Ashira Jama! Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Umnandi usabona ubuhlungu sala kahle. Ngiphinde. Ngiphinde. Siphinde. Awu sizoje bezinto wena ukhalelani wena ukhalelani sizoji izinto wena ukhalelani wena ukhalelani sizoji izinto mntanami wena ukhalelani wena ukhalelani wena ukha ngiyanithanda Edith Piaf Palace niyezwa ngiyanithanda maNdebele maNdebele niyezwa ngiyanithanda maSwati niyezwa umthandeni lo umthandeni nkosi yomaskandi umshove enkani kwabanenkani indlaba ephika kamambathisa besula amadevana ngikhona la.